ngiyacela ungithembise into eyodwa. Okay? Okay. Fine. Sisibuzi, ngicela ungithembise into eyodwa. Ngiyabona kuyo yonke le nyumba demo ufuna ukuyiqala. Ngangenza ukuthi ngimoshe inhlamvu zami. Elandela nje ngifake enyameni. Andafanelanga ukuthi umuntu esimama abe nalesibindi onaso. Ngobani? Suppose ngiyakwazi ukuthi senze kumathanda. Wena baba uyakwazi ukubona kufihlakeleni kwenhliziyo yomuntu. Ngiyacela uNkulunkulu namandla ungithethelele. Engikwenzile bengikade ngingahlosanga. Ngizokutshela ukuthi ayikho into esingayenza alivulwe licala sezwana. Uma bengifuna ukuvula icala bengizoya e-police station ukuvula icala. Usho ukuthi ingqondo yami ayisasebenzi ngaleyo ndlela. Ukhuluma namba le ndlela okhuluma ngayo yazo. Ngiyacela futhi usuyazi